Wathola u-$80 million dollars. This is uDaryl Boyd, but because this is South Africa, we will call him uBoy. It's fine, it's fine. Yazini, asiqale. Asiqale. Ungangijaji. Usuyangijaja manje. Usuyangijaja. Once upon a time we had isitha. We will call him uWilliam. Understand ukuthi uWilliam wayeseyikhulele esena 67, eseyiphilela impilo yakhe. He has lived a long time and wakwazi ukuhlanganisa athole isitolo sakhe. And isitolo sakhe was very successful, was very popular, sithandwa abantu. Kwanaye he was very proud ukuthi unesitolo esimenzela imali, siphinde sisize emphakathini. Every day uWilliam wayevuka ekuseni, ahamba emsebenzini, asebenze, asebenze, kuthi mase kuvalwa afike asettlise some documents, asayinisa, add stock, aqeda agoduke, phinde futhi the cycle will begin again nangakusasa. He was so happy to run isitolo sakhe. He was so proud of i-achievement yakhe. Impilo ya-Williams wasn't that perfect because wayene-stress. Kwakukhona this group of friends yey'ngane eyayithanda ukungena kwisitolo sakhe izothenga ama-sweets. Manje uWilliam was furious ekutheni ukuthi khona umuntu omnyama othanda ukungena kwisitolo sakhe azothenga. Manje imali ayinqatshwa, but wayebagada every chance he gets, enze sure ukuthi ugada ukuthi bathintani, benzani, because abantu abamnyama laba, you can never trust them. One day uWilliam wavuka ekuseni, waya emsebenzini, wavula isitolo. It was a normal day, kwasetshenzwa, abantu bathenga. Kwafika the same group of friends futhi again, ngoba babese baziwa ngisho nasemphakathini ukuthi bayathanda ukuthenga lapha. Manje umuntu omnyama avumelekile ukuthenga lapha, kodwa bona bafuna ukuthenga ngenkani. Anyways, bathenga, bahamba, laqhubeka usuku and then ntambama uWilliams esethi use-add stock, usebala yonke into eyihemnxe, kwangena abangenayo baphethe iy'nduku zokuqhweba, and then after that bathatha abakuthathayo lapha esitolo and they unalived uWilliams. Let's go back, asibuyele emuva. Understand ukuthi in the early hours of January 2, 1976, uWilliam Crawford, a 62-year-old store owner eBuffalo, New York, was found e-unalived kwisitolo sakhe. Kuthiwa he was a victim of ungenelwa abantu, and i-crime scene iyaveza straight ukuthi uCrawford watholakala elimele. Now we fully understand the story of isitha uWilliam Crawford. In order to fully understand lento, we need to look at it from both sides. So asiqale phansi. This is uDaryl Boyd, uBoy. Understand ukuthi uBoy grew up eBuffalo, New York, eyithandela ukuyidlalela nabangani bakhe. Wayengalona i-comrade, wayengayona i-freedom fighter, wayeyingane nje. Boy and his friends were just typical teenagers. They grew up together, bethanda ukuyidlalela i-basketball, bethanda ukuyidlalela i-football. They would joke around and have fun. And every day babenza sure ukuthi baphanta imali khona bazohamba baye esitolo bathenge this sweet abayithanda bonke, which is called ama-M&Ms. Yes. So they would walk at the end of the day baye esitolo beyoyithengela. Understand ukuthi isitolo sa-Williams was the only store esasidayisa ama-M&Ms. Unfortunately, kwakuyisitolo sesitha, bengavumelekile as abantu abamnyama, but for some reason, somehow bagcine sebevumelekile ukuthi bangene bathenge. But i-store owner sasinokungabathandi even though imali ithanda. So eventually kwagcine sekuyi-habit ukuthi every day bangena bathatha ama-M&Ms, i-store owner sibathethise lapho nalapho, but bathenge uswidi bahambe. Suddenly uWilliams nabangani bakhe heard iy'ndaba ukuthi the store owner la abajwayele ukuyothenga khona ama-M&Ms has been unalived. They were so confused ukuthi uba wenze lento, why, be-understand ukuthi even though bengabathandi, but nobody deserve lento. They were so confused. Isitha was angry, isitha was furious ukuthi hayi bo, they unalived uWilliams kanjani? They wanted i-justice and bebeyifuna manje. Everyone belokhu ey'buza umbuzo owodwa, who did this? Even amaphoyisa were angry, even amaphoyisa were furious ukuthi ubani owenze lento, and they started investigating, bezama uku-find out ukuthi ubani owenze lento, and they got an anonymous tip ukuthi khona abafana abamnyama. abajwayele ukungena laphayana beyothenga ngenkani. And on that day, uJohn Walker Jr., uDarrell Boyd, uGibson, uFloyd Martin kanye kanye noTyrene baboshelwa into abangayazi. Their only sin was ukuthi bawabantu abamnyama and leyo case yabizwa ngokuthi i-Buffalo Five. Isitha did not ask any questions, bavele ba-decide ukuthi nope, bona bahamba manje bangena door to door baze babathola labo bafana bawu-five because already bese betsheniwe ukuthi khona iy'ngane zabantu abamnyama ebey'nokungena kuleso sitolo. Obvious bona, obvious bona. Mina nawe kule story we will focus on uDarrell Boyd because uyena one-story esibuhlungu kunabo bonke when it comes to le case. UBoyd was convicted ngo-1977 and was imprisoned wahlala isikhathi esingango-25 years. Yes, waze waphuma ngo-1990 nakhona bamvulela amasango officially ukuthi aphume ngo-1999. Darrell spent iminyaka ehleli and uhlalele into angayenzanga. Understand ukuthi enkantolo even the judge himself or herself did not wanna listen to i-case kaBoyd. Even i-lawyer le yayimele yayi-convinced ukuthi uyenzile lento yaze yamtshela ukuthi aka-confess-e. He spent years for into angayenzanga and bengekho ngisho umuntu oyedwa obefuna ukumlalela ukuthi lento le uyenzile or not. Hlakanipha muntu omnyama, angifuni udideke. Understand ukuthi uBoyd spent nearly 25 years engaphakathi for into angayenzanga and then kwathi ngo-1990 la sekumele bamkhiphe khona, isitha sanqaba sathi asimkhiphi. So unknowingly uBoyd wa-spend-a an extra 9 years ngenxa yokuthi isitha did not want ukuthi bamkhiphe. And then wathi esephuma officially sebekhathele uyena, bamkhipha ngo-1999 and then he spent an extra 20 years ekwi-parole, yezwa, until, yezwa, icala lakhe was overturned, sekuqala sekuvela ukuthi akwenzanga lutho. Lokho kuvela ngo-2021. Okay, it's fine, sisonke, right? Understand-a ukuthi ngoFebruary 2023 uBoyd washiya emhlabeni. So after years of fighting, etshena abantu ukuthi akayenzanga lento lena, officially ngo-2021 kwaze kwaphuma ukuthi akenzanga lutho, lasulwa kwanalelo cala leyo. But unfortunately ngo-2023 ngoFebruary washiya emhlabeni. Buhlungu lento le, akenzanga lutho. Icala lakhe was ukuthi uzalwe nalesikhumba. So I'm sure you're asking yourself ukuthi manje phela ngikhulume ngendaba ya-80 million, where is that? Understand ukuthi ngo-November 20, 2025 kulo nyaka, officially inkantolo yase-America decided ukuthi nope, senze into e-wrong, samthumela ukuthi ayohlala u-25 years for into engayenzanga, saphinde futhi samupha i-parole ya 20 years for into angayenzanga. So even though esengasekho yena emhlabeni, we have to apologize. And so inkantolo decided ukuthi nope, siyaxolisa, now 80 million to the family, sebeyolala ngenxeba, sebeyolala ngenxeba.